Udawazi njalo hleze ukhathele. Sengize ngiphumele ngaphandle. Hayi. Manje zisholo mawufuna ukuphumela ngaphandle. Manje yami awusashayi. Khuleka ngizowacisha manje amakhamera sikhulume sobathathu. Soba u4 nebounds. Yabona kube ayishutha lento yonke. Ngabe siyakwazi ukukhuluma silungise njengoba befuna vele silungise. Ngithembe yabo mina manje umehlo ukuthi ngizoyilungisela la entabeni kodwa ngizowacisha amakhamera singabe sayishutha lento. Wena usho ukuthi yini indaba ungayihlabi lengane usho ukuthi uyincisheleni imali nayo ishama izinto ezingekho. Kwesinye isikhathi khona into efuna ngeke kuphela ithumani indaba yamakhamera mhlawumbe usukomela abantu bamakhamera ngeke phela mina uyangibona mina uyangithi mina uyangibona ngibona ngathi nawe bafika ngicela buka mina mfethu yabo ngiyangibona ngimnganani lengane ngangenzani ke uman on top ngangibulala yabo so mfethu ngeke mina ngikushiye ngeke nje yabona ke mhlambe ke ungazama kwisigora mina nje mfethu wangikho nokuba khona ngiqonda lutho nje ayike into ngayiqonda ngidinga imali kahle yabo umuntu okufanele kahle imali okay sis hlezi nje kunenkinga phambili akaze ngikutshele mina ukuthi ngihola nini kodwa imali uyangena ekhaya ingane yami ngiyayikhulisa kumanje ingane uyishiye njengoba ugijimela yabo bamakhamera uyishiye noba ingane angithi uyabona mina yabo nje ingane yami mhlambe la ifoni yahlukumezela ingane angazi hayi ukumhlaba nje wagcina nini ukuyihlaba lengane lo nje yazi ukuthi manje siphambi kwamakhamera phendula umbuzo wagcina nini ukuhlaba ingane ngicindezela kanjani okay angibuze lo mbuzo wagcina nini ukunikeza imali ubaba hayibo 500 not 200 wagcina nini usenesikhathi noma into entsha futhi mhlawumbe uphelile 2 months wagcina nini ukuhlaba lengane yazi lo uthi uyazi mina ukuthi lento iyashutha manje angiyikho into ngizowacisha amakhamera mina mfethu okay ngiwacishe usho ukuthi wagcina nini ukuhlaba iyangihlambalaza lento umhlaba wonke manje kubukwa mina yini wena ukukhalela ukuthi uyahlambalazeka mfethu wena ngiyakwazi ukulungisa lo ngeke ngabona imiskole efonini yakhe ekuseni saphumile efonini yakho ekubhala usima uba usima mhlawumbe ngenzeka ukuthi nje kunje iqhulo usima mhlawumbe sangiphi imali wena okay fine usenesikhathi uhlezi ukhathele nje angiseqondi wena ubone nje isikole kasima ubungahlulwa yini namhlanje ngizophuma kwena uphume kumina ubungangibuzi ngani ngaleso sikhathi kade ubone imiskole usuya kwama kade phela kade thina sibhalele